Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokumkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mbukele nazi ezinohlonze emini nje. Lo wabe ngungqongqoshe weinkampani ezingamabhizinisi ombuso uDokotela uMalusi Gigaba ubezinikele ekumkhulu lophiko oluphenya kamacala enkohlakalo i-IDEC namhlanje mayelana ke necala lenkohlakalo okungenzeka abhekane nalo. Ungqongqoshe wamaphoyisa osathatha umhlaba khefu Senzomchunu usehlinzeka bezomthetho ngeinsiza zakhe zokuxhumana okubalwa kuzo omakhalekhukhwini njengoba kuqhubeka uphenyo. The best thing to do is to move up to a place of safety. Izangoma zezulu seyikhiphe isexwayiso semvula enamandla esifundazweni ezinhlanu iNorth West, Gauteng, eMpumalanga, Northern Cape kanye neFree State. Le mvula ke seyivele ke yenza umonakalo ezingxenyeni zeGauteng. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke izindabeni ke zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke naku-SABC liha. Igama lami nginguDaud Phumula. Uphiko oluphenya amacala abucayi aphathelene nenkohlakalo i-IDEC luthi-ke lo wabe engungqongqoshe weinkampani ezingamabhizinisi ombuso uDokotela uMalusi Gigaba kabushiwe. Ekuseni-ke namhlanje uGigaba uhlangane-ke nalolu phiko istation samaphoyisa ePitoli kanti kungenzeka abhekane-ke namacala eyamaniswa nenkontileka yamabhiliyoni amarandi yokuthengwa kwezinqola-ke ezidonsa-ke izitimela enkampanini ebhekele ukuthuthwa kwempahla namachweba iTransnet. Lowo wabe ngungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso uDokotela Malusi Gigaba uzinikele isiteshini samaphoyisa ePitoli ngamacala aphathelene nokuqhwagwa kwamandla ombuso eTransnet. Esitatimendeni asikhiphile ngaphambi kokuzinikela, uGigaba uthe uzobambisana nophiko olubhekele ukushushisa amacala omphakathi NPA. Lokhu-ke kumalungana nezinsolo zokuthengwa kwempahla ngaphandle kokulandela imigudu efanele enkampanini ebhekele ukuthuthwa kwempahla namachweba eTransnet. uGigaba wakhonjwa ngenjumbane ngesikhathi kuqhubeka isigcawu esabe siphenya ngezinsolo zokubhozonyelwa kwamandla ombuso kanti usamile kwelokuthi wayilandela imigudu efanele ngesikhathi egunyaza ukukhishwa kwalezi nkontileka. Kusenjalo umholi we-EFF uJulius Malema yizolo ukuhlongozile ukuthi kungase kube nesikhulu esizokhalelwa ngamasongo kaSigonyela ngesikhathi kuvela ePhalamende isikhulu sophiko oluphenya amacala enkohlakalo i-IDEC uAdvocate Andrea Johnson. Will we be seeing any arrest of high profile people, especially those involved in PPEs and Bosasa and those kind of things anytime soon? So, Honorable Malema, the PPE matters are all being dealt with by the DPCI and the Specialized Commercial Crime Unit. In terms of matters that we have in our space that arise from the commissions, yes, where there is evidence, there is going to be arrests, and there are some arrests that are in the pipeline. Any former minister who might be arrested tomorrow or this week? I cannot comment. Ungqongqoshe wamaphoyisa semhlaba khefini uSenzomchunu usenike iziphathimandla zezomthetho omakhalekhukhwini bakhe kanjalo nama-laptops. Umchunu usolwa-ke ngenkohlakalo ukusebenzisana nemigulukudu eyenza ubugebengu obuhleliwe kanye-ke nokugxamukela emsebenzini wamaphoyisa. Ukunikezela kukangqongqoshe umchunu omakhalekhukhwini bakhe kanye nama-laptops kuyingxenye yophenyo oluqhubekayo malungana-ke nezinsolo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ngokusho kwaMkhwanazi, izikhulu eziphezulu kwezomnyango wamaphoyisa okubalwa kuzo nomchunu ozibandakanyeka ezenzweni zenkohlakalo ukugxamukela emsebenzini wamaphoyisa kanye nokusondelana nezigilamkhuba. Ngenyanga eyedlule umchunu wayichitha izinsolo-ke ngesikhathi-ke noma-ke lezi zinsolo wayichitha ngesikhathi evele ngaphambi kwekomidi lePhalamende lesikhashana phenya ngeinsolo ezenziwa-ke uMkhwanazi.
Inhloko esamisiwe emsebenzini yophiko lwamaphoyisa umkhandlu edolobha eGurileni eGauteng uJabulani Mapiayi uyaqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe phambi kwekhomishana kaMadlanga ehlezi eKolishi eBridget Mabandla Justice ePitoli. uMapiayi kutsheleke isigcawu sekhomishana ukuthi uzame kaningi kangakanani ufake isikhalo ku-IPD ngokuziphatha kwephini lakhe uBrigadier Julius Mkhwanazi oshomene kakhulu nosomabhizinisi osezinkingeni ke uVusumuzi Cat Matlala. uMapiayi osamisiwe esikhundleni njengenhloko yamaphoyisa kumkhandlu edolobha eGurileni utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi uzame izikhawu eziningi ukwexwayisa abaphathi bophiko oluphenya ngezenzo zokuziphatha kwamaphoyisa iIPD ngokusondelana khona phakathi komphenyi wayo wamacala uMagagula kanye noBrigadier uJulius Mkhwanazi okunguye okuhlonzwa ukuthi wahlinzeka ngokungemthetho uVusumuzi Cat Matlala amalamba ahlaza ezimotweni zakhe agunyazwa izikhulu eziphezulu kuphela. On numerous occasions raised concerns with the Executive Director of IPID, Ms. Ntlanseng, regarding the conduct of the IPID investigator, Mr. Magagula. In particular, regarding his persiveness and close relationship with Brigadier Mkhwanazi. Uphinde watshela ikhomishana kaMadlanga ngamacala obugebengu aqhutshwa ngamanye amaphoyisa angamalungu eEMPD ngaphansi kophiko oluholwa nguBrigadier Julius Mkhwanazi. Some members of EMPD are under investigation for various serious crimes including murders. These cases involves the criminal conduct of 3 members of EMPD, and they are from a former team which was called SWAT, which is headed by Brigadier Mkhwanazi. Ikhomishana kaMadlanga ingenele osukwini lwama-26 namhlanje. Maphakathi nenyanga ezoqala uZibandlela kulindeleke ukuthi yedlulisele ngombiko wayo wesikhashana ngebanga lomsebenzi esiwenzile selokhu iqalile. Inhloko ye-IDEC uAdvocate Andrea Johnson uthi iguqukile impilo yakhe selokwaboshwa inhloko yezomhloli uLieutenant General Dumisani Khumalo mhla zinga-26 kuNhlangulana nonyaka. Utheke usekwathola kumyalezo kumakhalekhukhwini wakhe ukuthi akakulungele ukufa njengoba yena nomyeni wakhe sebenze ongafanele bakwenze. Inhloko ye-IDEC Advocate Andrea Johnson uyichithile insolo zokuthi iIDEC yenza okuphambene nejutshelwe khona. uJohnson uthi ukuboshwa kuka-Lieutenant General Dumisani Khumalo eboshwa yiyo iIDEC kwakuyingxenye yokulandela amacala abucayi enkohlakalo. Does the manipulation and bypassing of processes, putting people in strategic appointments, isn't that what got us where it got us to in terms of state capture? Johnson uthi Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi wayesenge imithi yomangabethi iIDEC yasetshenziswa ngenhloso yokuqeda ithimba elalijutshelwe ukuba liphenye ngokubulawa kosombusazwe. Uphinde wachaza kabanzi ngokubopha kwabo uKhumalo dabeni lwakhe lokuqasha abantu. Pillow talk gets people killed. That's something we've never done. And that has just been it. And I know that, Honorable Chair and members, it might sound like such a glib answer. It's the true answer. Njengoba lo wayengungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icela aveza udaba likamnyeni kaJohnson ekomidini, uJohnson ubesethi akunasisekelo lokho kwasho nguye ucele. I have taken an oath and I uphold my oath. I was very clear, Honorable Member, earlier, and I wasn't trying to be funny when I said it. I will not compromise my oath or my integrity, not even for my husband. I've not had reason to discuss my work with him. There's absolutely none, nor does he have a reason to discuss his work with me. Ngenkathi eqhubeka nokwethula ubufakazi, uveze ukubaleka kweqhaza elibanjwe uphiko lwezomhloli ekulweni nobugebengu obuhleliwe. Kodwa ube esethi kunenselele ekutheni luyibophezela kanjani lona lolu phiko ekusebenziseni uxhaso lwayo oluyimfihlo.
Izakhamuzi ezikhahlanyezwe isiqhotho esihlaseleke izolo esifundazweni saseGauteng zithi-ke namanje-ke zihlalela ovalweni njengoba-ke izangoma zezulu seyikhiphe isexwayiso semvula-ke namandla ezifundazweni ezinhlanu iNorth West, iGauteng, iMpumalanga, iNorthern Cape kanye neFree State. Isiqhotho esihlasela ezingxenyeni zesifundazwe saseGauteng sishiye umonakalo kwezinye izindawo ikakhulukazi ezindaweni eziphansi ezakhelwe imijondolo. Izakhamuzi zaseJuskei zithi umanje kuke kwahlongoza ukuhlasela kwesiqhotho nemvula kuyaqala ukukhathazeka kubo ngoba abahlezi beyizisulu zemvula. Nemikhukhu nayo iyahamba njengoba khona manje imvula izonetha. Imikhukhu lela eduze kweJuskei nayo iyahamba futhi lemikhukhu ende kunabantu ngaphakathi abathola izindlu azikho vele. Then so bahamba namanzi nembuzi zakamkhulu nazo zihamba namanzi. Ya izolo ine kakhulu ngendlela ukuthini beyina ngamandla futhi esane unexpected yabo. So esane engacabanga ukuthi nabaningi bayakhala especially laba bangazange ba prepare for lemvula lena because azange like itshengise ukuthi inemvula ezayo. So esinathi vele yasilimaza there and there mara nishayile begcwele neJuskei kakhulu neJuskei. Okhulumela bezimo eziphuthumayo eGoli uthi bayaqhubeka nokuqapha isimo ezindaweni ezaziwa kakhulu ngezizinda zezikhukhula. We've not had any major incidents, but we'll continue to monitor those areas, and we are in constant communication and with the South African Weather Service to get any updates of flash flooding or floods that would happen in our areas. Kunxuswa bonke abakhele izindawo eziphansi ukuba baphephe njengoba kulindeleke enye imvula. The best thing to do is to move up to a place of safety. When you're staying next to a river stream, it's not safe to be in that place in case there's a flash flood. Bukelisi sathiko ezitolo kanti uma sibuya sizophathela uWT. Seeks to do here is to conflate issues, this to muddy the water. Namhlanje ummeli womsolo oqale ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa utsheleke inkantolo ukuthi ukuphoka ngembuzo kukaMoses Sibiya mayelana ke nezitatimende zokuvuma ke icala zabanye abasolwa kuphambene nomthetho sisekelo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi lo abengungqongqoshe wenkampani ezingamabhizinisi ombuso uDokotela Malusi Gigaba obezinikeleke okumkhulu lophiko oluphenya amacala enkohlakalo iIDEC namhlanje mayelana ke necala lenkohlakalo okungenzeka abhekane nalo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo sicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngumjalo bazo. Kule nyanga wonke amehla azobethe njo eNingizimu Afrika kanti SABC izokuthulela bukhoma ingqungquthela yeG20 njengomsakazelo semthethweni. Thola konke okwenzekayo ezitations zomsakazo zeSABC eziyishumi. Kude bukela kusakaza okukhethekile ku-SABC News Channel, SABC Lehaye kanye na-SABC 1, 2 no 3. Thola yonke imininingwane ezinkundleni zokuxhumana nasesiteshini esikhethekile se-G20. G20 South Africa 2025 siletha ekhaya. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa uthi kuyakhathaza ukubona bokufika bekhishwe ezibhedlela nasemtholampilo kulelizwe nokho ke uthi ke imithetho yabokufika izoqiniswa kanti futhi ke bazobuyisela emazweni abo abakuleli ngongemthetho. Umongameli Ramaphosa ebeseParlamente ezokuphendula imibuzo waze waqwalasela imiba yalapha ekhaya neyaphesheya uye wabuzwa ngenzame zokukhawulelana nengxaki yabafiki abangekho mthethweni. Be disturbing to see how ordinary people are being forced out of our health services just because they come from other countries. Ramaphosa uphinde wabuzwa ngezehlo zokubulawa kwabantu ngesininzi ezifana neso senzeke eBetter Life ePhilippi eKapa esisube ubomi babantu abasixhenxe. Acts of violence and the killings
that, as you correctly say, at times number 26, 40 in a day, are quite concerning. There are issues that the police are dealing with on an ongoing basis. Ngexesha iqwalasela inkomfa yenkokheli zamazwe e-G20 ezakubanjwa ekupheleni kwalenyanga, uRamaphosa uthe uMzantsi Afrika uza kuququzelela imiba yamazwe asakhasayo. The summit to make a clear political commitment to address debt vulnerabilities that low-income and middle-income countries are suffering under at the moment. Kwindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Namhlanje ummeli womsolo wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mayor uAdvocate Charles Mnisi utshela umbuso ukuthi ukupheka umuzi Sibiya ngembuzo mayelana nezitatimende zokuvuma icala ezenziwa ke umsolo wesibili ubungani intanzi kuphambene nomthethosisekelo. Izolo umbuso ugadle waphindelela kumsolo wokuqala ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mayor uMoses Sibiya njengoba ibuzwe nge-airtime abeyithenga kaningi ngesikhathi sokubulawa kukaMayor. Kanti namhlanje ummeli kaSibiya Advocate Charles Mnisi ubalule ukuthi umbuso awunalo ilungelo lokupheka ngembuzo Sibiya ngezitatimende ezenziwa umsolo wesibili ubongani intanzi. If it's an executive statement, yes, then you can take the issue further. Then what this court needs to do, my lord, is to determine what is it that the documents that the state intends to use in the cross-examination of Mr. Ntanzi, which document, well, in the broader context of the case, I said were made by, which statement were made by Mr. Ntanzi. Are those confessions or executive statements? Umnisi uthi indlela umbuso ohola ngayo lolu phenyo kuveza ukuthi ufuna ukudala ukungqubuzana kwezitatimende zabasolwa kanti lokhu phambene nomthethosisekelo. What the state seeks to do here is to conflate issues, this to muddy the water, which is why I am saying that they are requesting this court to embark on what is known as an austerity of tabulated legalism, something very unconstitutional. Now, it is important, my lord, to classify the nature of that statement. Umshushisi uGeorge Baloyi kulindele ukuthi apheke uSibiya ngembuzo malangana nezitatimende zikaNtanzi sokuvuma icala njengoba kuthiwa uSibiya wayeqaphile ngosuku lesigameko. Leli cala liyaqhubeka. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi izimbalo izihibe esezibikiwe esifundazweni njengoba abafundi bakamatikuletsheni bebhala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Namhlanje izikole ezindaba ze-SABC livakashele isikole iLakeside Secondary nokuyisikole ebekufundwa kuso ke umfundi kamatikuletsheni oshone ngomsombuluko. Ziyaqhubeka ivivinyo zikamatikuletsheni eGauteng nakwezinye ingcenye zezwe njengoba namhlanje abafundi bebhala iphepha le-physical science. Uzokhumbula ukuthi ke kulesikole esisemva kwami kwashona ke umfundi ke ka-matric ngomsombuluko. Ezinye zezizathu ezenze ukuthi ke i-SABC ize la sizokhuluma ke noSteve Mabona okhulumela ke umnyango wezemfundo la eGauteng okuyena ozosichazela ukuthi ingabe zike zaba khona yini ingqinamba efana nokuputshuka kwamaphepha kanye nokukopela kwabafundi. Mabona asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku. Sicela nje usichazele ukuthi kuze kube manje selokhu zaqala ivivinyo zihamba kanjani. Sithokoze simnyango asiqinisekise bona ikambiso ukuthi abantwana babhala kuhle khulu kwamambala iye khona zibeza bakhona inkikabanyana ezibe khona kodwa kenge zithikameze ikambiso yokubhala. Lobe sikhuluma naye mbukeli uSteve Mabona ukhulumela umnyango wezemfundo la esifundazweni eGauteng uyasho ukuthi ke nakuba zibeza abakhona ingqinamba ezithile kodwa ke yazikuphazamisanga ukubhala kwabafundi njengoba bebhala ke iphepha le-physical science. Namhlanje igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngisesedibeni eVaal. Umkhandlu dolobha igoli usuzwakalisa ukukhathaza ngesibalo esincane sabadayisa abahwebela enkabeni yedolobha namanje abangabhalisile ke ngaphansi kohlelo olusha oliyalelwe inkantolo. Umkhandlu dolobha uthi uhlinzekwe inkantolo ephakeme ngohlu olunamagama angaphezulu kwamakhulu 5
abahwebi abathengisa emgwaqeni kepha bambalwa abasavele emahhovisi ukuzobhalisa. Ithi lokhu kuzophazamisa uhlelo lokulungisa lokuthengisa emgwaqeni kanye nokuletha uzinzo enkabeni yedolobha. We are worried about the turnout of those informal traders. They are not coming as we expect them to. And there's a list that we're given from the court of about 525 informal traders that registered on their own list to be verified. But up to so far, we don't have a sizable number that will actually make us achieve our goal, which is to get them registered eventually. Leli dolobha lithi lisola ukuthi abaningi abasohlwini labathengisi abantu basemazweni angaphandle abakuleli ngokungemthetho. This is a clear demonstration that majority of those that are in that list are undocumented foreign nationals, and that's why they are not responding now, because we've got migration desk that is assisting us to verify the identification of those that are within that list. Izinhlelo zokuthi abahwebi babhalisele ukuthengisela ezindaweni ezisemthethweni sizoqhubeka kuze kube kushaya mhla zi-18 kuLwezi. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu unganyakazi. Bukele sizibeka lapha ezehora lokuqala, sale kahle.